uzozwa ngento. Yimlo sengifikile ngilanda isitoto. Uzozwa ngento. Ayibo lethani ngingachazi lutho. Uzozwa ngento. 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 Uzozwa ngento. Ngento. Oh ngento. Ayiwe bafana sefikile umfana wasemakhaya. Abaningi bayasaba bayasibuza ivelaphi le ntwana. Ayibangizwa ngendaba mina ngiphuma phesheya kothukela ensizweni ngiyayifikela umswekho nesitayela into sami angeke uzoyimela le mpilo umfoka gumedo uthelekile shiya abaningi beguqile ingozi engeqi kwantwala ngibaqemile kumadlamfana yophela ukuthi siyazwana izulu lokuqubala webafana wami lo nyaka uzozwa ngento.